Uzama ukwenzani wena? Eh? Yini uzama ukuyenza wena? Lalela mfana uma ube silima yeso. Ngizwana nomuntu oyisilima mina. Yeso. Wena ungithathela yonke into yami wena. Oh manje usufuna ukuthatha yonke into yami manje. Yeah. Uqonda ukuthini mfethu? Ngoba ngiyakutshela mfethu ukuthi uThembelihle akahlangani lento oyenzayo. Wena uyajika uthatha uThembelihle. Ufunani uThembelihle? Ngifuna yonke into ize kumina. Ngixolisa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kufa ekhanda lokho. Kufa ekhanda. Mhla ngathola mfethu ukuthi ngempela ngempela uThembelihle uyolimala ngesandla sakho noma ngasi wena mfana wami uchama uphi. Uyokwenzani Mxolisi? Uzongibona. Uyokwenzani? Uzongibona ngalelo langa. Uyajwayela wena. Namxolisi ngakubona ngathi ungazi kahle. Ngunjomane mina. Imina ophethe la. Uke uphinde futhi usondele eduze kwaThembelihle. Ngoqeda ngawe mfana wami. Awungithusi Mxolisi. Kuhle ngoba noyihlo uzwa ngalokho udansele sami isigenci. Oh. Ngiyoqeda mfana wami ngakho konke onakho nofukuzamayo manje. Ungalingi usondele eduze kwami ngoba ngizoqeda ngawe. Ngempela. Phuma kumina. Ngempela. Phuma kumina. Phuma kuyo yonke lento le ocabanga ukuthi mina ngiyayenza. Suka endleleni yami ngingaze ngize ekweyakho impilo ngife ngizokudestroy kakhulu kunalokho engikwenzile. Xolisa ungithusi man. Woza lapha nami, woza la kutshela. Phuma lapho kutshela. Woza la mfana. Woza la. Uzokwenzani? Woza. Ngizojwayela. Ubani ophethe? One! Uyajwayela! Wagcina bafana wami, eh? Wagcina ba. Wazogcina. Wazogcina. Ngeke. Ngeke. Angifuni ukulwa nawe. Angifuni ukulwa nawe. Umfowethu wena. Ubhuti wami wena. Shemoto uhambe la yeso. Ngisona isitha sakho mina. Ngumfowethu. Shemoto uhambe la. Silima wena siphukuphuku. Shemoto uhambe la. Ngena la uhambe. Ngamba. Hamba. Mina ngifuna ukuhamba manje, ngiyahamba manje. Yabona into yakho lokhu uthi angitatazeli, ngumzali mina, ney'nseka. Ngifuna ukuhamba manje, ngiyahamba futhi angikuceli baba, ngiyakutshela, ngiyahamba manje. Udadewenu kufika abantu basibambe. Uyangizwa ngithini? Abafana inqwabe mhlawumbe futhi abangani bakhe angazi. Inqwabe abafana ababhema insangu njengawe. Bafike babambe udadewenu. Uyakwazi lokho? Cha. Ngiphendule phela, uyakwazi? Babamba uThembelihle. Uyakwazi? Babamba uThembelihle. Cha. Babambe mina. Angithi ngiyakuchaza ukuthi babamba uThembelihle. UThembelihle ma. Nobaba wakho sami ngiyamfonela. Ayi wena-ke nje utholakala. Mina ngifuna uThembelihle nje. Wena utholakala. Manje uzokuchaza phela isikhathi sakhe ngifuna sazi ngisepho station manje. Manje. Hawu, bhuti. Sawubona bhuti. Sawubona. Yebo sisi, ngakusiza wena. Yebo bhuti, nayizolo bengila nkosi yami nangibuza into eyodwa. Phela into eniyaziyo. Nande ngomlomo. Kodwa lutho umsebenzi. Lalela we mama, ungasimosheli isikhathi. Asiwona nje thina ama-social worker. So nje kuyokusiza ukuthi uvele uhlale edabeni. Aninazwelo nina abantu bomthetho. Kuyafana uma sibambele umthetho ngezandla, ngizojiya futhi nibophe thina. Hayi bo mama, nawu umhlola bo. Cela bantu usuke ebusweni bami. Olandelayo. Okay baphoyisa, into eyenzeka izolo kusami kufike abantu bangibambela inganyama abafana bangibambela inganyama. Ngifone ngafona izolo, cishe nafika sekulethi. Oh ngiyakuzwa we mama. Ungabakhomba labantu ngamehlo. Ungabakhomba labantu uthi ade begqokeni behamba ngani. Because phela leyo nto iyadingakala la. Kumele ngiyibhale phansi. Yeyi wena siphunga. nephoyisa. Ngingabathola bonke labafana njengoba bekugcwele izwe lonke wonke umasho. Kumele ngibhekane nalabafana. Lalela mama, lalela. Into engiyizamayo la, ngizama ukuthola umkhondo ukuze lento ngizohlala phansi ngidlele amathambo engqondo. Uma manje usuzongimemeza kanje, ngizokwenza kanjani umsebenzi wami? Awungitshele. Phela-ke into eniyaziyo, niyaphenya niyaphenya. Ingane zethu ziyadlwengula, niyaphenya. Ingane zethu zicula edakamizweni, niyaphenya. Ingane zethu ziyantshontshwa, zitshontshwa abantu, niyaphenya. Siyaphi isizwe sakwethu, niyaphenya ngithi. Into eniyaziyo-ke iyodwa, phenya, niyaphenya, niyaphenya. No, no mama, kukho njalo. Siyathembisa njengabantu bomthetho, sizoyenza lento. Cela abantu usinike isikhashana ukuze sizokwazi ukuhlala phezu kwalento. Nithi nizolungisa, ekubeni nihleli nisonge izandla nisibukela sabantu besifazane sifa. Wo kancane we mama. Ufuna sikhulume. Cela sihlale phansi sikhulume mama. Mama, konke okuthola emahlombe akho awukho wena, sikhona ningabantu bomthetho. Iyodwa vo into engifuna ukuthi yenzeke ukuthi kuphume ivele amaphoyisa ihambe ufune lezi lo mkhuba egcwele umashi wonke. Mama, ngiyakuzwa, kodwa kukho lula njengoba usho. Nathi singabantu bomthetho siyisabela impilo zethu, yabo, asisaphephile mama. Nathi siyathembisa singabantu bomthetho sizoyenza le nto, kodwa kukho lula njengoba ucabanga mama. Nathi singabantu bomthetho siyisabela impilo zethu, siyenza ngaso okusemandleni ukuthi sigcine impilo zenu iphephile mama. Kodwa koze kube yini siphila ngokusaba? Ungabisakhala mama, sinawo njengabantu bomthetho, sohlale sikhona, sizolenza le nto le mama yenzeka. Yazi ngiphuma ngaphakathi amaphoyisa angitshela into engingayizwa. Angiyizwa nje into abangitshelayo. Okokuqala bathi bafuna ubufakazi ngayo yonke lento ede yenzeka lapha ekhaya. Yini engizoyenza mina? Buphi ubufakazi kumele ngibatshengise bona? Futhi kumele ngifune labafana one by one. Noma ngithole oyedwa ngizobatholaphi? Njengoba umashu ngaka ngizobatholaphi? Ngizobatholaphi ngempela? Ntuthuko, angiphathekile kahle. Lamaphoyisa angichazela into engayizwa. Ngiyakuthembisa konke kuzolunga. Nami ukube bekuya ngami, ngabe bengikhona endlini kwenzeka isigameko. Ngingathembisa futhi bengizokuvikela, ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ami ukubuyisa isithunzi sasekhaya. Ngiyathembisa konke kuzolunga. Nami ngifisa ukube bengikhona kwenzeka sonke isigameko. Ngiyathembisa bengizokuvikela. Njengamanje isithunzi sami sidicilelwe phansi. Ungena kwabo. Okwamanje ngisacela sigoduke samsekhaya. Ngizothola ukuphumula. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila Nkosi yami, ngiyaphila nawe. Hawu, ngisakwa. Nkosi yami. Yini kwenza njani? Namahlaba? Unamahlaba? Hayi, khuleka. Hayi, khuleka. Ngangena, ngangena hlala, hlala. Okay. Ngiyaphila. Ngathi awuphilile Nkosi yami. Yazi ngoba ngikuthinta. Umzimba uvele wahlazimula. Khamba kahle kodwa sisekhaya. Ngiyazameka mngani wami. Noma nje noThembelihle Nkosi yami kuye kwaba khona uyabona bophixi angazi abafana bafika hey ngathwala izandla ekhanda angiyazi mina lento eyenzakalile. Kuyimanje nje ngisabanda. Yabona ngixoxa ngayo ngiyabanda. Ngiyabanda. Ngiyakubona, yazi ngiyakubona, ngikubona ngesimo samoya. Uthole kanzima. Yazi yonke lento eyenzakalayo ingenxa yakho. Uqonda ukuthini uma usho kanjalo? Ngiqonda ukuthi yonke lento eyenzakalayo iphutha lakho kungenxa yakho. UMxolisi noThembelihle angeke behlukane. Bahlanganiswe igazi. Izibopho lezi. Kuthiwa angikutshele kanjalo. Yekuse, woza la. Ya ngisho wena. Sondela, khuluma nawe. Ngikusiza phoyisa. Awuyena umxolisi wena. Awuyena umxolisi wena. Kunjalo. Umxolisi. Akusinina laba nibamba inkunzi la. Manje phoyisa kubo bonke umxolisi uzogqanyelelwe yimina. Yazi kade ngifuna ukudibana nawe la ndoda. Uzokwenzani? Uzokwenzani? Yadelela wena. Ufuna ukulala ubaliwe. Uzongenzani? Eh? Uzongenzani? Uzoyimela into eqala. Mfana ngibhedele. Yes. Yes. Unobufakazi balokho? Unobufakazi balokho? Namhlanje ulala ubaliwe. Ngenzeni? Ngenzeni boys? Ngenzeni? Ngene mina, akusemina wena. Akusebufakazi balokho. Unobufakazi balokho. Ngenzeni? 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 Yohan! Vulele! Vulele! Lelo, lunjalo awunammeli. Yes, awunammeli. Sazohlala lapha. Phoyisa! Akusemina! Akusemina! Yona phoyisa! Phoyisa! Vula! Vulele wena! Yona phoyisa! Vulele! Hlala lapha. Awunammeli. Yona phoyisa! Vulele wena! Yona phoyisa! Mfuna ugoduka, mfuna ugoduka. Sizwe. Thandazile, kodwa kungani ungihlambalaze kangaka ebandleni lami nasemphakathini? Uma mfundisi onjani kodwa usebenzisa impepho? Vele ngithi ngizokubheka ngizoxoxela ngey'ndaba zami kodwa lokho usungitshela ngona manje angazi uma ngifika ngizofike Ungabusakhala sisi. Hayi, qhubeka-ke ma.